Rival yami is the God himself, yabona. So these puppies on earth, they have got nothing, yabona. So bayasho ukuthi nabo Shembe nabo Lihanyane, yabona, they are giants, yabona. So ngithi mina nginguDavid. Yeah, ngizele bona mina, ngazalelwa ukuthi ngize la ezweni ngizokhulela abantwana bakamama. So manje i-freedom yabantwana bakamama isiqala nge-spirituality. Yeah, so thina besihluleka indaba ukuthi manje sikhululeke, yabona, ngoba thina besithi sibheka amabhunu kanti sibanjwe lapha, sibanjwe lethule labathakathi laba bayithu, yabona. So umama uthi siqala ngala. Siqala ngokususa lezi uShembe sesiqedile ngaye, yabona. Ya, nawe nawungaye uthi uyothwala lapha kaBhakanzama, ngeke ubuye nalutho. Into ozoyibona nje manje ukuthi le ndaba le it's spiritual, yabona. Uzobona nje ukuthi kuzokwenzakalani lapha KZN, laba abathwala lapha, yabo, lama politicians bonke laba lapha from January, uthi namanje kusaqalele nje, kusesencane lo, uyabona. Yeah, silifuna le flag elithi leli elilapha, le Illuminati flag le nibiza nge South African flag. Sifuna ithi, yabona. Okay. Usuthini manje? Hey. Yeah, Le sifuna flag el red and red and green and Balehlise balikhuphule, balehlise balikhuphule. Yabona, the more balehlise balikhuphule, inkinga ziba yincane. Oh. Yeah, so siqedile ngoShembe.